It is a time when ezaseThekwini is proudly brought to you by Thekwini Municipality on Vuma 103 FM every Thursday at 8:20 a.m. And on the line every single Thursday, siyasikhulume noKhansela uCyril Xaba. Asikubingelelo hlelweni May. May? Yes, ngibingelele Bongani, nawe Sli no Gabriel nabalaleli beVuma FM namhlanje kuseni. Thank you very much ukuthi sibe nani. May asiqale ngodaba nje olusematheni lokusula kwekweleti ngo 50%. Ingabe lisaqhubeka kanjani? Khamba kanjani? Mfethu ngisho nje ukuthi libuyile lolu hlelo. Uyakhumbula ukuthi sake salithula ngenyanga kaMay no June. So ke abantu ke basebethi bazama ukucosha ithuba isikhathi sesifishane bacela kubelelwe isikhathi. Lolu hlelo ke ufika no ukhokha 50%, uphinde masuthola ke i-discount ka 50%. Okay. And noma ngabe isikoleti singakanani owasenza kuswela ke kusona noma inini kuze kube uJanuary 31 2025 this year. So lesikoleti leso siyasula so bese kuthi ke imali ke osikoletayo nokusela ngoFebruary this year kuze kuJune masuba nohlelo lenzayo nomasipala ukuthi ke ulikhokhe and siyabapromisa ke abantu lo mali would be interest free as long as uzoyikhokha within isikhathi envumelene ngaso nomasipala. Isikweletu kusube naso ekusola ke ngoJuly kuzothi ke manje hayi leso kasingeni ohlelweni ufodinga ukuthi usikhokhe njengoba ke kufanele usikhokhe. And lolu hlelo ke lukhona kusola ngoNovember selivuliwe mfethu kusola ngoNovember kuze kube umhla ka31 kuJanuary 2026. Into enhle ke nje yokuthi nalo 50% wakho and uma ungenawo ngoNovember ungakhokha isigamu uphinde ukhokha isigamu ngoDecember kodwa kumele ukuthi ma luqede lo hlelo ngomhla 31 January nawo lo 50% uma usuqedile kuze ukwazi ukuthola u50% wakho discount. Ilolu hlelo ke esinikeza abantu balithakesele kakhulu azilaba abamabhizinisi nalaba ke ama-conveyancers abadlulisa imhlaba egameni lomunye uye komunye ukuba sebethikithi abasakwazi ukuthi badlulisa umhlaba ngoba ngaphambi kokuthi umhlaba uma uthenga umhlaba usowegameni lakho yakusli fanele indlela ewidinga kamasipala umasipala nimkhokhele imali zakhe kanjalo ke nokususa ngeproperty kumzukulu kumkhulu noma iye kubaba noma iye kumzukulu fanele udlule kumasipala umkhokhele imali zalo bonke ke labantu ke sebezokwazi ukuthi kube khona nama property transfer ebekade sivimbekile ngenxa yekweleti ebekade sizimbeke khona kubantu bakithi. Siyabonga kakhulu ngalokho le ndaba ezinhle kangaka nakho kunye okuhle sesikuzule futhi ukuthi nohlelo lokwakha isikhungo lesi sizohlala abantu laba abangenamakhaya lapha eLovu Misakhi Themba Homeless Shelter siyaqhubeka kahle kakhulu mhlambe ngicela nje usichazele kabanzi ngaso. Sizama ukuqeda labantu abangodinga sithebeni abahlala emgaqweni kodwa siyazi ukuthi inani labo likhulu kakhulu kodwa soqala ngalabo abaku-CBD ngoba ukuba khona kwabo kwenza ukuthi kwehlise izinga lokuphepha kubantu nje abasebenzisa umgaqo ngoba abanye bakhale ngokuphucwa ubucebecebe wabo ukuphucwa amakhala ekhukhwini kwehlisa nama-property values futhi ke kuqosha nalabo esibabizayo isibanqinqayo ukuthi bazotshala imali lapha eThekwini uma bebona laba bavele bathi we ngeke sikwazi ukufaka imali yethu edolobheni iphinde kubalise ke nama-tourist ngoba i-tourism economy sihlonze njenge lungelo hlelo lezomnotho eliphakamisa umnotho wethu livula amathuba emsebenzi so ngokubambisana ke nabo abafowethu esibagcine kule shelter 3 to 6 months njenge rehabilitation center bazothola lonke uhlelo lokulekelela kwezengqondo ukuze banakekelwe kwezempilo banikeze impahla zokugqoka bondliwe ngenhloso ukuthi ba reintegrate back to ama communities abo ba reunite bahlanganiswe nemindeni yabo
so ke uhlelo nje lesikhashana and esibanikeza lona and ngeke bahlale permanent uma kuthiwa uhlala isikhathi eside kakhulu afanele udlule 2 years ukule program yethu. Meya ngithembe nje ukuthi kukhona indlela yokugwema abokufika ukuthi nabangene kuleyo program leyo ngoba esikhathini esiningi you might find ukuthi nabo mhlawumbe bazama ukungena kuleyo program leyo bagcine mhlawumbe sebebaningi, but yeah, it's such an amazing program. Uqinisile inkinga yalako ukuthi abokufika efanele bona banohlelo labo uma ufika ungekho emthethweni lapha eNingizimu Afrika fanele ufakwe enqolweni uyogcina la gcina khona abantu abangekho emthethweni ngenhloso ukuthi ugcina usugudukisiwe kuzokwenza ukuthi kuhlukaneke manje inhloko nesithandi uma senza lo msebenzi. On the line we've got iMeya yeTheku uSiro Xaba, and eThekwini Matters is brought to you by uMasipala waseThekwini la kuVuma FM. Sesigoqa nje Meya kule mpela sonto ngiyazi ukuthi kunemidlalo emikhulu la eThekwini ye Carling Black Label Cup semi-final. Ingabe senimi ngomumo nizokwamukelwa abantu abazovakasha la eThekwini? I think ngomgqibelo nangesonto. Mfethu sesilungisele ukwamukela izikhombi zabantu abazohambela lemidlalo lapha eMoses Mabhida Stadium kanye nase King Zwelithini Stadium. Amathikithi yokungena enkundleni azobela ku-80 rand nje kuphela. Sithi abantu abaphuthumele bawathenge bangalindi imizuzu yokugcina baze bagcine sebethelwa ngabanzi. Kunjalo ke ngomgqibelo uzobe kutholene iOrlando Pirates neDurban City eMoses Mabhida kuthi ngesonto kudlale iGolden Arrows kanye neMarumo Gallants eKing Zwelithini Stadium. Le midlalo ibaluleke kakhulu ngoba sekusendlalelo se-festive season thina lapha KwaZulu-Natal eThekwini esilindele abantu abalingela abalinganiselwa ku-1.3 million kugcwale futhi amahhotela ethu kube nama-activities nje amaningi lapha edolobheni sijabulisa abantu bakithi. Meya siyasibonga isikhathi sakho sokhuluma nayo next week. Sokhuluma sendaweni futhi next week. Uyiphathe kahle nge-weekend man. Thank you so much. Take care. Thank you. No, I often wonder. You wonder what he gets up to. I often wonder ukuthi phela obviously Meya umuntu serious angithi. But now I'm sure you had stress. Yabo bengikhalo umuntu ukusema manje Meya bethu. Mabu ukhiphe ufuna uthatha sihlanganeni lapha yani. Wenzani nge-weekend uqaqeka nayo njengamanye ama-arts. Noma isikhathi asikho mhlawumbe? No, busy Meya, busy. Anaso isikhathi. One of these days ngizombawa ngithi manje bethu uyaphumuswa la. FM Sports. Jobing ngicela uma ngane bethi ngiyabhayiza lana. Yeah, wenzani? Konke engayivalanga nayo. Okay. Usengikhomba ngathi wena ungishaya. As I said, Tegwini was proudly brought to you by Tegwini Municipality on Vuma 103 FM. Tune in again next week, Thursday at about 8:20 for more. Right, again, the Betway